Sokuzivika chicken. Nayi le ngane kokho izojomba. Hayi ujomba lo. Qala manje semncane ngake jomba. Hayibo. Yobazali yajomba. Ufana mina ngangijomba iwindi ngibaleka ngiyogrufu. Ngifane nawe. Nje bafani nami mina wena ngifuna ukuthi wena ube street uthethe chicken yeso. Umtshela ukuthi akaphatha ugogo kahle yeso. Umshaye futhi uchicken nama na. Yeso amadem. Ngithi uzomshaye. Yes, ngithi mana chicken uthi akaqonda abengo. Kulela umfana oqondile ofocus owazi ufunani. Yeso chicken. Wena uzazi ukuthi uma uvuke ekseni owazi ufunani usuka namhlanje. Yini oyifisayo? Ube nokuthula hayi ndabe upepe. Yabo nje nangi uthi esandleni somusa awusiyagcinwa thina imandozana ifutmela umamlo Joyce.tv ufudumele nje namhlanje umbethe ublanket wakhe engawuthengele umndodana omdala usibuku umbethe ngifudumele mntama Nayo uzayitika uthi ha ngaze ngafudumala. Buka nje yapaquza upakupaku akakwahlala ndawo nje umbone Uyazi ukuthi udlala engubeni yagogo wakhe. Manje kingakhe kuyamdova. Kanti mina namhlanje nje ngiyayigodolela ngidubalele. Yebo yesiba focus. Focus emhlabeni. Akulalwa la. Uzolala la. Aba noma edeni banginangeenyawo paka. Wanda msebenzi malika ubona. Angithi